Bukele ekhaya siphinde sikubingelele kule channel yolwazi, channel yobuchule eThekwini TV with uMtaka Phosha. Khumbula la ekhaya sithi thina vuka mntu omnyama, phaphama mntu omnyama. Kumsebenzi wethu ukukufundisa, esicela kuwena ukuthi nje subscribe, like, share, comment bese siyaqhubeka siyafundisana. Right, ngoba sesishilo abantu bakithi ukuthi asikwazi ukuba nama result nemiphumela emihle entweni eyakhiwe phezulu kwesisekelo esingaqondile esi wrong. Ngoba sesikuvezile futhi ukuthi leso sisekelo siyini, siyigama nje lele lithi uNkulunkulu. Yini le miphumela errong esikhuluma ngayo? Bakithi le miphumela errong esikhuluma ngayo yimfundiso eziqhamuke ngaphansi kokuimplement noma ngaphansi kwalo leli igama leli. Namhlanje sokhuluma ngeyodwa yakhona ile ebizwa ngokuthiwa it's organized worship. La abantu babizelwa khona endaweni eyodwa bese bayohlangana kuthiwe bayadumisa bese bafundisa ukuthi abavala amehlo babheke phezulu. Kanti bakithi i-wrong leyo miphumela leyo, ngoba ayikho into ozoyithola ngokuthi uvala amehlo ubheke phezulu, ngoba uvala amehlo abheke phezulu akaboni lutho ngoba akukho umuntu le phezulu, kodwa into ezosuka ibone ama-imaginations. Ingako namhlanje uma ungavala amehlo wakho uthandaze bese uqeda ungasebenzi, angeke uzubone imiphumela, kodwa wasebenza noma ungathandazile uzoyibona ke imiphumela. Ngibambe kwisiqephu esilandelayo.